Sikhule ogogo bebekhula besithinta la ngaphansi yeah, yes, bethi babhema ugwayi wogogo akuthinte la athi awuthi ngizwe That's pedophile. That's a pedophile. Yeah, You so- must understand that's a pedophile. That's a pedophile. What? yeah, so aqabule ngqongqongqo uzasisene ejwabu lapho sizingane so lokhu athi babhema ugwayi wogogo lokho bekwenzelani na bekutestwa akuthinte lo mthambo kaNkulunkulu la kodwa kuNkulunkulu uyadesign ekushaya isitishi somhlaba lo mthambo lo uvela ukuthi so Umthambo lo hamba ezathuthu with the balls, ne? betesta i-fertility yakho ukuthi are you active yini imizwa ngoba emva kwalapho Wait, she was blowjob or just touching? blowjob ukhokho uzoyishawula le Pinky. le ntombazana enjani manje ufuna lolu hlelo mana ngane ngempela mana wena ngane wena uhloniphe inhlobo nje ukhokho benze ama blowjob nengane ndo 1 year Pinky. Didn't you go like this? phela manje kufika ngapho umuntu lapha kumkhaba kuphela noma usobuye ijabulelo yina bukeni ingane ijabulelo yina bukeni wakuthinta vele uzogqenyelwa lokho okuncane ke kuthi But that's what he did, though. But he went. That's what I'm saying. Are they giving you a blowjob or a hand job? No. cha khona kodwa kuyazi kusa blowjob khona ngoba le blowjob sada kuyifunda sada kuyifunda lento ukuthi uphakama ngathi breakdown You know, I'm right. sada kuyazi mina lento manje nisuke niyezelani lento lento Pinky, iphakama ngathi breakdown